Uzokwenza mna nawe sibe zintoni? Sibe zii-weapon. Yabona umntu obalekayo kule ndawo kubaleka imarathon, i-100 meters. Aba bantu bazizixhobo zokubaleka imarathon abaya. Amen. Amen. Aba bantu kuthiwa ngoCaster Semenya, xa beguqayo phaa uyi-weapon yokuwina ntoni? I-race. Xa bebalekayo phaa usisixhobo soba aqwaye iflag yaseSouth Africa, ukuthi iSouth Africa iwinile embalekweni. Amen. Ngenxa yoba iphethe isixhobo esingubani? EsinguCaster Semenya. Halleluya. Amen. Ngoba phaa ereyisini akuzuzizwe kuziswe iflag yaseSouth Africa kuthiwa iSouth Africa iwinile. Amen. Funeka kube kumntu ozoyimela iflag yaphi? YaseSouth Africa. Halleluya. Amen. Nguye ke ngoku isixhobo sokumela ntoni? ISouth Africa. Halleluya. Amen. So asikho isixhobo esilele wena esiyophumelela ngaphandle kokuba kuvume wena. Halleluya. Amen. Funeka wena ngowakho umlomo uthi asikho isibhamu esenzelwe ukudubulama esawuphumelela. Halleluya. Amen. Emveni koko uyawuthi umntu siphethe isibhamu sabo ma hayi akho mntu anomdubulo lo mntu, mandimyeke. Halleluya. Angazazi noba ukuyekise yintoni, sekufanele bekudubulile ngenxa yoba wena abaphali kukuphila laa nto ithi no weapon formed against me that shall prosper. Elaa lizwi selibhaliwe kuwe. Halleluya. Njengomntu ogulayo, noba akazi-introdyusanga uba uyagula, abantu bayambona uba ha-a impilo yakho ayintlanga, mandimbonile uba noko mna akamhlanga, khangatsho kodwa uba akaphilanga. Amen. Ngoba umntu uyabonakala into ayiyo. Amen. Njengalo mama laa bhuti ubuthi uyothenga kuye, uthe hayi mamzi ndiyakwazi ubungenondimosha because iyakubona noba utshongo na wena. Halleluya. Amen. Naxa ubuyizise ngesukela la bezawuthi hayi ndiyiqondile kuba ingumbuza izisi noba awuyibonanga naw. Amen. Because uthe xa kujonga wafumaniseka uba onje nosathane xa sijonga uyasazi uba eyi make ndiyitraye le uba ayizulunga na. Halleluya. Yihlulakala aphinde ezise nenye yihlulakala, and usathane akayizisi ke into acinga uba uzayinqoba, uzisa into acinga uba yona izawuhlula qho. Ubhideka xa ingenzeki. Halleluya. Amen. Njengaphaa kuYobhi.